Ngiphakama nokubingelela isihlalo sethu sobukhosi, ngibingelele ihamente lonke eliyingcwele. Ngiyabonga uNkulunkulu omuhle wasebuhleni baBanazaretha engivumele nami ngawela imfula nemfudlana, noma ngingaphilanga ngathi cha nami ngiyofakaza ngobunazaretha. Ukufika kwabo ubunazaretha bufika ezweni lakithi la ngiqhamuka khona eMaqadini, noma ke ngangisemfuphi, kodwa ke sezikhona ke incwadi zalaba abahambe besibhalela befuna umlando kamqali wendlela. Siyabonga ke namhlanje masila kulelizwe lasemampondweni, lapho ke umqali wendlela masizwa thiwa yilapho azinza khona kakhulu esithi isikhathi la emampondweni. Mhlambe ingakho sesibone namampondo eyimisela ukuthi thina uShembe afika kuthina ngalapha ezweni namaqadi namaphethelo singaphakami kakhulu, sisebafishane. Siyababongela ke laba basemampondweni ngoba wangena uBhombela kubona efikile wahlala eside isikhathi. uBhombela ke esuka entabazwe bangcwele akasukanga kahle, wasuka kabi, ephucwa okwakhe konke okwakhe okuhle, ephucwa uNkulunkulu, efuna uthatshale leli vangeli esinalo namhlanje elihle kangaka bangcwele, ekuyilona esilisiphilisayo. Ngaba sikho ukuba lo Bhombela kasukanga le ntabazwe, wasithanda kangaka, wahamba amazonke kaZulu, wahamba amazonke asemampondweni, wahambela koNdwedwe, wahambela maphi nayi intaba phela ayitshelwe ngayo, kodwa yaqale yamdusa kwaze watshelwa izingelosi ukuthi cha, intaba uJehova ufuna ukuye kuyona njengoba ekuhlwithe konke kwakho, ufuna ulalele yena, ufuna ushumayelele livangeli bangcwele laze lafinyelela ke nakuthina. Lapho ngivela khona efikela lapha eThekwini eNkompolo, uBhombela ehamba nabo abafundisi bakhe ayekhonza nabo egospel leyo yakhe ayekhonza kuyona entabazwe. Bamlandela abangcwele sebebonile imangalisazi ayezenza khona entabazwe namaphethelo. Bahlala naye ke bathi hayi, le ndawo Shemba yinhle, ayikufanele le ndawo yeNkompolo la kuhlala khona amadoda asebenza kololiwe namaphethelo eTheku. Bathi khona indoda esizokuyisa kuyo esikhonza nayo lapho Dlange bangcwele. Le ndoda ke bathi mabefika sebemphelezele laba bafundisi abayaziyo ekuthiwa uDube ke uNgcobo, itree yakithi le lo ababo Sohlange uyigatsha lamaqadi bangcwele. Wabe seyithola ke leyandla uthi Shembe uzoyiqamba uthini leli bandla lakho? Wathi ngizothi amaNazaretha. Le ndawo ke kuzoba sekuphakamile bangcwele, alicoshwanga phansi, lafika noBhombela leli gama ukuthi sekuphakamile. Noma namhlanje sesikhomba kubuhlungu sekwawuyindonga, kodwa waqamba uBhombela wathi isekuphakamile bangcwele. Kuze kufike ke isikhathi sokuba ke uBhombela ashintshe ke ibhantshi ke eseya ubaba inyanga yezulu eMaqadini bangcwele, njengoba kukhona kanje ivangeli leli lafika noBhombela. Kuba kafikanga nalo ngaba asikho. Siyambonga uShembe owasipha lo bunazaretha obuhle kangaka, ubunika isibindi noma unosizi, kodwa uyaqinisa uShembe bangcwele mawukholelwa kuye. Ngalokho ngithi inkosi ibusiseni ekuzwile. Amen.